Inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Benzi athanda uMaskandi ubona uMC onje. Ngiyacula ngihlelekile ngiyashintsha angikwazi ukufaka umculo nomculo ngempahla eyodwa mina. Hayi kulungile ngiyakuzwa quality. Sanibona. Wento encane. Uphuthi encane. Uphuthi encane. Tencane hoze stage uzoshaya ingoma yokugcina. Woza Mfokazondi, woza Nondaba. Woza uyakubiza umuntu uMfokacebekulu okuyiyona insizwa eyenzela umcimbi wenzela ulimit. Nami ngubabiyela ngiyakubiza. Ubabiyela size 28 uhamba no size 32. Ekwabiyela zekithi kumphasiwe. Kukonke lokho engakwenza ngisola mina kukaMathanga cela ungixolele mngami isola labo kaMathanga ngaqonde ngami unami kube nginamandla ngabe ngibhalele emasulweni kube nginamandla ngabe ngibhalele emasulweni ngithi mdala unike icala endokuzalonke Lale enkandla Kunjalo. ayeye limit ayeye Khuphuka mfana. ayeye mnikazi womcimbi ayeye Lo mfana akalitholanga ithuba lokuba yivukane. Lo mfana sesimkhuphule ngoba efakwa yithina khombisa umphi isibusiso thina. ufaka kwabiyela Ufakwa yithina inkunza kwabiyela. yeah ni right labo DJ Siyabonga into engene ngoma enkulu. DJ ni right Ni right bafowethu. Nababi pho. hayi batha slave abekho right batha slave Nifuze bani emakhaya kanti. ayikho iCD Khalapha hayibo eyani manje imzuzu. asiqhubeke nokhaza ka mengekho limit Abantu baseNatal bahle. Kuze sibambe isikhathi. Uqondo ufana abantu baseNatal. Letha asiqhubeke nokhaza kashuthekane kakhaza ikhale hayi South Africa ngaze shutheka DJ ukushutheka intelula kabule social media akinqophi ngamasiliva. Khaza phansi emangwaneni webiyela la siyakhona njengamanje basalinde iCD ka limit asebesifaka ukhaza sibambe isikhathi ibirthday kaMdu namhlanje Okay azalwa lokho. yebo Okay. Umfokacebekulu